uNkulunkulu akakulonde uphile, uphushe, uphumelele. Lona uPastor Winnie lo uyachaza amaphupho. Namba kuzoyisensa ngoba izalo remember umuntu remember ke umuntu osuke ene membership contribute on monthly basis. Singaba nomuntu owumlandeli akanabo amandla okuba imember kodwa unalo idatha une-Wi-Fi uyawabuka onke amavidiyo esiwafaka nsuku zonke njengoba sifaka amavidiyo nsuku zonke. Singaba nomuntu engeyona imember futhi ungeyona umlandeli kodwa uyithandayo i-channel noyithanda into esiyenzayo bese enikela yena ngalamandlana ngoba uyasebenza unemali enikele. Yilabo bantu engilindele bengifonele uma ungekho kulabo bantu engibabalile ungangifonele. Inamba ke isebenza kusuka ngo-9 kuya ku-5 ntambama kuphela, from Monday to Friday kuphela, awungu-WhatsApp. Lebogang Kekana 7943 sawubona phasa ukuphupha unqamuka ulimi ukuchazana. Tongue. I don't know which one amputated tongue, but it was amputated or cut off by what. So now let's go. So more people know ulimi noma ulimi. One ngokujwayelekile uma ngeze uphuphe ulimi kuwuphawu olungaba ngolubonye imali ngamuka olungabili ukhokho lingenzeka umuntu osuke ezoyeka nje inhlebo noma uzeka inhlamba orozeka ukulaka nokuthetha noma kuze ukukhulumela safuthi ube umuntu othulayo nje uthobeke. Izaga 10 verse 31 umlomo olungileyo uyathela ukuhlakanipha ke ulimi oluphambeneyo luyanqunywa. 2 kwesinye isikhathi umnyanga ibeka kanje umuntu uma uphupha ulimi kuwuphawu olubi uma lunqamuka. Lokhu kungabe kungenzeka umuntu ozothotshiswa ngokuthi wehluleke ukuzikhulumela. Amahubo 12 verse 3 uJehova uyakunquma zonke izindebe ezithophayo nolimi olukhuluma izinto ezidlayo. 3 kuyenzeka uma uphupha ulimi kuba uphawu lokumenqamuka osuke kusho ukuthi kungenzeka umuntu ozolahlekelwa ukuthi olubalulekile noma ke usuke umuntu ozoshonelwa umuntu okade umkhonzile kakhulu usondele naye. 4 kwabanye ke uma uphupha ulimi luyabo uphawu lokumenqamuka. Lokusho ukuthi kungenzeka uzohluleka ukuzikhulumela noma ke uma kungukuthi kufanele uvele enkantolo wethula ubufakazi. Ubufakazi bakho ijaji lizobuchitha noma lizokungabaza libuchithe. Shuthi ngenzeka uma ukhona la kufanele ngabe uyokhuluma khona uzohluleka ukuzikhulumela uchithe ubufakazi bakho. Ngokwesintu ulimi kuba uphawu olubi uma lunqamuka. Lokho kusho ukuthi ngenzeka kade kuvalwa idlozi noma kuvalwa isidalwa noma kuvalwa isithunywa ukuthi singakhulumi.